uwena izolo, uwena namhlanje, uwena naphakade. Wawukhona amazulu engakabibikho, wawusuvele ukhona. Uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi, uhlele esihlalweni senkazimulo. Awuhlaliswanga ngabantu, kodwa wayihlalela wena. uNkulunkulu owayivelelayo, wawuvela ukhona emaphakadeni, wawuvela ukhona nanini nini, futhi usazoba khona. Uhlele esihlalweni senkazimulo, lithi izwi lakho, isihlalo sakho siyakhazimula. Ngaphansi kwaso kuphambana imibane. Ingelosi zonke zasezulwini ziyakudumisa, ziyakubabaza. Ey'dalwa zonke zasezulwini, ezinamehlo ngemumva nangaphambili, ezinye ezinamaphiko zidumisa wena ubusuku nemini. Ezinamaphiko zithatha amaphiko zimboza ubuso, zithatha amaphiko zimboza iy'nyawo, ezinye zishaya amaphiko zindize, ezinemqhele yegolide ziyiphose phansi, bese zitshelana zithi ungcwele, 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 24/7 ungcwele, ungcwele, ungcwele. Azinayo lo iholide, aziphumuli, azilali. Nasebusuku silokhu simemeze njalo, sithi umdala wey'nsuku uyakhazimula. Unguye onginguye ungcwele, omdala kuney'nsuku uyakhazimula. Ukhazimuliso kwelanga, amehlo akhe ashaluza umlilo, inyawo zakhe sibengezelo kwegolide elixwayisekileyo. Maye qhamuka kuzwakala umsindo wokuduma, sengathi amanzi amaningi, ugibela amafu njengenqola. Ingubo yakhe igcwalisile ithempeli. Ungusonini nanini, emhlabeni akekho ofana naye, ezulwini akekho njengaye, phansi kolwandle akekho ofana naye. Akasoze abakhona ofana naye ngamandla nangobukhosi nangenkazimulo. Ake simshayele izandla uNkulunkulu wethu ukuthi ungcwele, uyakhazimula. Ake simshayele izandla uNkulunkulu wethu ukuthi akekho ofana naye. Thank you, Jesus. Basihlaleni phansi bathandekayo. Ngiyathanda ukubingelela ubuholi bala ekhaya, Salvation of God Assembly. Ngiyabingelela egameni lika Jesu nabaholi abanye bengakafiki. Ngiyathanda ukubingelela bonke abafundisi abakhona. Ngiyacela sibashayele izandla abefundisi. Sibingelele nomama mfundisi abakhona nabafisa ukuba umama mfundisi. Nabafuna ukuba bafundisi kusasa. Haleluya. Sibingelele umphathi bohlelo egameni lika Jesu nejazi lakhe bangcwele. Haleluya. Kube bengakashadi kuzoba uMC emshadweni wami. Haleluya. Sibingelele abahlabeleli bonke egameni lika Jesu, sibingelele nabasidlalelayo egameni lika Jesu. Nikhona kodwa bangcwele. Ake ngibone ngezandla nje bazalwane abathi abasayifisa indaba abasafuna ukuba lapha. Sengibabonile MC phezu kwabo. Haleluya. Ke ngibona bakujabulela ukuba lapha enkonzweni bangcwele. Haleluya. Phendukela umakhelwane wakho umtshela ukuthi waziwa muhle makhelwane. Maye kuziba uphendukele kulona omunye uthi wamuhle makhelwane.
maye ngavumi mbheke emehlweni masuthi makhelwane uyesabeka. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona kodwa amen bazalwane. Siyabingelela uSunday School egameni lika Jesu. Igama lami ngingumfundisi uPhumlani ngwakaNkwanyana isibongo. Ngiyamthanda uJesu ngendlela emangalisayo. Amen. Ngisindisiwe ekhaya kuSempangeni. Ngasindiswa when I was just 14 years. Ngamukela uJesu, uNkulunkulu wangisindisa kuze kube manje. Ngasindiswa ke ngangisanami sengiqala ukuvuleka amehlo sengiqala ukushela amantombazane. Wafika uJesu. Yangiqoma mfundisi intombi ngoMonday. Ngolwesine esikoleni ngavele ngamukela uJesu. Lavele lwaphela uthando lwethu singakabi nane anniversary. Yaphela kanjalo indaba yethu. Ngiyamthanda uJesu inkonza ebandleni ePentecost egameni lika Jesu. Siphinde futhi sibe sevuma FM kwi Mega Grace Hour on Vuma FM Monday to Friday. Hallelujah. Ngiyanimema nani bazalwane ukuthi nisilalele njalo ekseni ngo5 kuze kushaye u6 ekseni sithi Mega Grace Hour on Vuma FM, and every Sunday ngo6 ekseni kuze kushaye u10 suke sikhona. Ngiyacela ukuthi ningabe nisayilalele lezi ezinye ideshi. Nilalele lesikholwayo. Hallelujah. Hallelujah. Mega Grace Hour on Vuma FM. Sizokhuluma ke kafushane bathandekayo bese siyathandaza kade kushunyayelwa kakhulu. Sekushunyayeliwe bakufika abafundisi bezoyibeka indaba kaNkuluNkulu, and ngiyakholwa ukuthi umsebenzi kaNkuluNkulu kule ndawo ufezekile wenzakalile. Hallelujah. Mina nje sengizoqedela lapha kade beshaya khona abazalwane abafundisi nabapostoli bese ngiyathandaza ebusuku egameni lika Jesu. Ngiyacela ke sivule izwi lenkosi encwadini kaDaniel chapter 13 chapter 3 sifundeni ku verse 18 wakhona no 19 egameni lika Jesu. Makukhona ongasifundela, angifisi ukuphuca abantu izikhundla zabo, banezikhundla abantu emasontweni. Mhlambe nala ekhaya nje kunobekelwe nje ukuthi umsebenzi wakhe yena ukusifundela. Ngiyacela maye khona asifundele ngeBhayibheli lesizulu egameni lika Jesu. Daniel 3 verse 18 no verse 19 bese siyathandaza ebusuku. One, 2, 3, 4. Verse number 18. Kepha noma kungenjalo makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho. Ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo. 19. Khona uNebukadnezari wagcwala ukufutheka, nesimo sobuso bakhe saguqubala ngenxa yoShadrach noMeshaki noAbednego. Wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezu kwalokho okuke kwabonwa sishiswa ngakho. Elo sifundile no 25 verse 25. Yaphendula yathi, bhekani ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo, awuqithwanga. Ukubonakala kwayesine kunjengendodana yawo uNkulunkulu. Elo sikhulekele baba. Liphilile linamandla izwi lakho. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyalazi liyakudala okungekho kube khona.
ilona lithenjiwe ezulwini ukuthi uma like laphuma alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Fezekisa izwi lakho ebusuku ukhuluma inhliziyo yakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Ibandla lithi amen. Amen. Thank you so much, mphathi wohlelo Station Commander Maskey Fogandos. Lapho esifunde khona bazalwane, le ndaba sijwayele siyayazi. Amadoda amathathu, uShadrach, uMeshach noAbednego, babe ithola bezofakwa esithandweni somlilo. Kodwa indaba ayiqali sebefakwa esithandweni somlilo. Lamadoda ayethathwe ezweni lakubo alethwa ezweni laseBabylon. Abalifundayo iBhayibheli bazosichazela ukuthi leli gama elithi Babylon ligama elisho the place of confusion. Ngoba lapha eBabylon babekhonza izithixo ezahlukahlukene. Babekhonza uthixo babo. Kuthiwa inkosi yangaleso sikhathi uNebukadnezar wakhipha umyalelo kuthiwa kuyolandwa amadoda ahlakaniphileyo. Bathi babefika baseBabylon bathatha lamadoda amathathu nabanye. Bathathwa baletha eBabylon. Bafika eBabylon bashintsha amagama abo. Ngoba lamagama esibezwa sebebizwa ngabo oShadrach, noMeshach, noAbednego, it was not their original names. Kodwa amagama abanikezwa wona sebefike eBabylon. Kodwa ngikuthanda ngalamadoda amathathu noma ayeseBabylon kodwa wazanga afune iBabylon liphile ngaphakathi kwabo. Noma basebenikezwe amagama aseBabylon, bathi singaba khona thina eBabylon kodwa sibona baseBabylon. Noma inyama yethu nomqondo wethu nesiqu sethu singaba seBabylon kodwa sibo abaseBabylon. Kukhona lapho singaba khona, singaba seJerusalem. Noma amagama ethu engashintshwa kodwa akushintshi ukuthi thina singobani. Noma singaba khona la emhlabeni kodwa sibo bomhlaba siyadlula. Kukhona la esilindelwe khona esiyakhona, siyekhaya ezulwini. Lithi iBhayibheli lamadoda amathathu ayemkhonza uNkulunkulu, emthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Kuthiwa ayethandaza every day efuna uNkulunkulu. Baze baba nomona laba basebenza nenkosi abangama officials, abangama government officials aseBabylon bebona lamadoda ingekho into emba bangayithola kubona. Babalandela babaqathamela befuna ukuthola into emba bayenzayo ukuze bezoba accuse ngayo bese bethola amacala. Kuthiwa babalandela for isikhathi eside but they could not find any fault kubona. Bathi sebezamile konke babona into eyodwa ukuthi into ehlukile ngalamadoda ukuthi noma kumnandi bayathandaza, noma kukubi bayathandaza, noma kujatshuliwe bayathandaza, noma kukhala bayathandaza. Into ehlukile ngabo ukuthi njalo ubathola emadolweni. Wathi izinto ihamba kahle basemadolweni. Asathi lamadoda sasibabambile into esingababamba ngayo. Inye into esingababamba ngayo, singababamba ngoNkulunkulu wabo. Ngoba iyona nto aba-consistent kuyona, abanganyakazi kuyona. Bathi sibabambe ngoNkulunkulu wabo bagijima bayokhuluma nenkosi, ama-officials. Athi inkosi icela ushaye umyalelo omusha ezweni lakhe eBabylon. Shaya umyalelo omusha wokuthi kuzoba khona isithixo esiyokhothanyelwa yiwona wonke umuntu olapha eBabylon. Bonke abantu aba-under i-jurisdiction yakho ne-territory yakho kumele bekhothame kulesi sithixo ozosenza. Lithi iBhayibheli inkosi yasenza isithixo sakhiwa sabaside sabekwa. Yasiyakhipha umyalelo inkosi ukuthi bonke abantu kuzomele bekhothame bethandaze kulesi sithixo siyobekwa phambili. Kodwa makushawa umsindo ozoshawa wonke umuntu mayezwa lowo msindo kuyomela akhothame aguqe kuloNkulunkulu. Noma ngabe khona umuntu uNkulunkulu abathandaza kuye kodwa kwakhala umsindo okhalayo, sonke umuntu siyemadolweni sikhuleka kuloNkulunkulu.
lithi iBhayibheli yeziyabizwa inkosi uNebukadnezar yahlaliswa esihlalweni kwathiwa Nkosi lo mthetho ozowushaya njengamanje akukho ozowushintsha. Kuthiwa ke mayizoshaya umthetho inkosi mfundisi yayigqoka ingubo zakhona ezibubende. Liphi yakho mfundisi wami? Ngiboleka ibhantshi yakho mfundisi wami. Kuthiwa lo mbala umbala opurple, it's the royal color, umbala wamakhosi. Kuthiwa inkosi mayizoshaya umthetho yayithatha ingubo yayo bese iyayembatha ngoba mayizoshaya lowo mthetho noma ngabe ubani noma ngabe udume ngani noma ngabe waziwa kangakanani kodwa inkosi mayizoshaya umthetho igqoka ingubo zakhona. Everyone has to obey, whether uyaziwa noma waziwa, but the king is wearing the robe. Izoshaya umthetho. Wafakwa nendandatho eyayifakwa kuthiwa kuneringo ayayifaka ukuthi maye sayinisiwe akekho ozophunya gqoka inkosi. Yagqoka inkosi yawusayina umthetho ukuthi makwenzeka kukhala umsindo zonke imuti siya emadolweni siyogoqa siyothandaza. Ukushomela kafushane bese ngiyathandaza. Lithi iBhayibheli lamadoda amathathu awuzwa umyalelo ukuthi kunomyalelo ophuma enkosini. Ngiyacabanga ukuthi bathi mabezwa ukuthi kuyokwenziwani ngabantu abayoqhubeka nokuthandaza. Kuthiwa abayotholakala bethandaza kwabanye uNkulunkulu bengakhothami bayofakwa esithandweni somlilo. Kuthiwa lamadoda lawa mayezwa lowo myalelo ukuthi bazofakwa esithandweni somlilo. Kuthiwa lamadoda kunokuba tatazela ukunokuba asabe. Kuthiwa avela ngena endlini. Maye ngena endlini angiyukela ekamelweni eliphezulu. Maye nyuka ekamelweni eliphezulu afika vula namafastela abheka ngaseJerusalem. Lithi iBhayibheli 3 times a day aqala athandaza ngoba ya understand ukuthi khona amandla afihliwe emthandazweni. Noma ngabe uthini umthetho oshawe inkosi kodwa once aye emthandazweni, once aye emadolweni siyazi ukuthi sizonqoba. Lithi iBhayibheli for 3 times a day babethandaza ngoba bazalwane khona amandla atholakalayo emadolweni, khona amandla atholakalayo emthandazweni, kukhona amandla esiwamukelayo saya emadolweni. Singangena sibuthakathaka kodwa safika emadolweni sifike sithola amandla. Singangena sikhala kodwa sangena emadolweni sisulwa inyembezi ngoba kunemfihlakalo eyenzakalayo masiye emadolweni masiyothandaza. Ngoba ikholo elingathandazi it will never win. Ikholo elingathandazi angeke linqobe. Kodwa amandla ethu asemthandazweni. Ungangivalela kuzona zonke izinto kodwa ungangivalela umthandazo. Ungangisha konke kodwa ungangisha umthandazo ngoba ngiyazi amandla ami asemadolweni. Ngingalahlekelwa yikho konke as long as I can pray. I know I will win. Noma bengangilahla abantu as long as I can pray. Noma bengangibalekela abantu kodwa mangisakwazi ukuthandaza. It is well with my soul. Ngoba emthandazweni yilapho silanda khona amandla. Emthandazweni ilapho silanda khona amandla. Noma ngabe khona into ebesibhekene nayo kodwa saya emthandazweni. Awukwazi ukulwa nendoda elwisimpi zayo emthandazweni. Awukwazi ukulwa nomuntu olwisimpi zakhe emthandazweni. Kwesinye isikhathi bazalwane masiyibona sinezimpi ungazilwi gijima emthandazweni. Ngoba ezethu izimpi asizilwi simile kodwa silwe emthandazweni.
Maske sanqobe emadolweni sothi basesivuka sonqoba yonke indawo. Bonke abasindiswe la nansi imfihlo ezongisustain. Jwayelana nomthandazo, jwayelana nokuya emadolweni. Abantu abalwisa impilo zabo emadolweni ngeke ubahlule. Wenzani umthandazo? Umthandazo ukwazi ukufika la wena ongeke ukwazi ukufika khona. Umthandazo sithi sila bazalwane kwa V section. Umthandazo ukwazi ukugijima through the waves. Uyothinta umuntu osesibhedlela phakathi ngoba umthandazo has got no distance. Umthandazo awuvimbeka uvaleleki. Umthandazo unamandla uhlula lapho kuthiwa kudlulwa khona. Bible lamadoda angacomplain avela gijima ayemthandazweni afika thandaza 3 times a day. Ngesikhathi ethandaza uNkulunkulu was busy preparing something for them. Abazange bephume beyolwa nenkosi bayothi inkosi lomthetho ushayila ukho kodwa baye emadolweni ngoba iphutha esilenzayo masibhekene nezimpi siyaphuma siyoyiqonda kanti akumele siphume siyoyiqonda kumele singene emadolweni singene in our closet ila esofika sinqobe khona awubazalwane engani noJesu ngesikhathi eza ukuthi uLazarus uyagula lithi iBhayibheli uJesu akafikanga lithi iBhayibheli wagula uLazarus waze wafa uLazarus uJesu lutho kuvela manje ngiyayibuza ukuthi uJesu kadukuphi ngesikhathi uLazarus egula uJesu ebebhizi emthandazweni evusa uLazarus emthandazweni wathi angikwazi ukuya kuLazarus kanti angakathandazi angakamlanda emadolweni wathi before ngiye kuye physically kumele ngiqale ngimvuse in the closet ngimvuse emadolweni futhi uJesu wabona ukuthi isimangaliso sokuvuswa kogulayo sincane kunesimangaliso sokuvuswa kofi. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyathula delay ubone ngathi akaphenduli ngoba uyabona ukuthi isimangaliso sokuphulukiswa kogulayo sincane uma sikhathaliswa nesimangaliso sokuvuswa kofileyo. Kwesinye isikhathi uvumela izinto zize iphethe kakhulu kanti ufuna ukuvela ngamandla kubonakala isimangaliso esikhulu ubone sengathi uthule akathule ufuna ukuvela ngamandla kwakungathi uthula uJesu kanti hayi ngoba ethule kodwa ubhizi emadolweni uya understand uthi uma ngaye emadolweni ayikho into engeke ize yenzeke wamvusa engakamvusa. Ingakho phela mayefika uJesu mayefika kuLazarus ufika uthi nimbeke iphi bathi labo dadwaba uNkosi useyanuka akani ndaba nokunuka ngoba uJesu umbone uLazarus evuka ethuleni emthandazweni mayekwazi ukuvuka emthandazweni mase ngifika la akana choice uzovuka ngoba maske sanqobe emadolweni isimo siphambi kwethu asinayo ichoice kumele sihlulwe ngoba sihlulwe emadolweni. Sengiyathandaza ngiyavala khona manje. Oh. It's a Bible. It's a Bible. But babethandaza labafana bathathu. They prayed 3 times a day. Kodwa uNkulunkulu wangavela kwabonakala ngathi uNkulunkulu quiet. Ngoba mayisovela ngamandla uNkulunkulu bonakala ngathi uthula. Ngesikhathi ubona ngathi uthula usuke ngathuli kodwa usuke elungiselela into enamandla. Kwesinye isikhathi ubona ngathi uthula kakhulumi ungakhathazeki don't worry kukhona indlela enamandla afuna ukuvela ngayo.
kwabonakala engathuthula uNkulunkulu bathandaza bangasho lutho bathandaza lithi iBhayibheli baze bathatha abafana abathathu bayiswa esithandweni somlilo ngoba wakhala umsindo bangakhothama bona but we are not going to bow angeke size sikhothama sengathi ngavuka abantu nakwasini abazothi ngeke size sikhothama noma ngabe uSathane ngavusana kulesi sikhathi kodwa ngeke size sikhothama sengathi ngavuka omama nakulesi sikhathi kwasi abazothi noma ngabe kwenzakalana kwavi kodwa ngeke size sikhothama sengathi ngavuka obaba kule ndawo abazothi ngeke size sikhothama ngoba siyamaze simkhonzayo sengathi ngavuka amantombazane azothi ngeke size sikhothama noma amanye amantombazane ngakhothama kodwa thina ngeke size sikhothame kwabanye uNkulunkulu awusengathi ngavuka abazalwane abathi noma bengakwenza abanye kodwa thina ngeke size sikhothame sinqumele enhlizweni yethu ukuthi angeke size sikhonze abanye oThixo bengakhothama abanye but we are not the bowing type asibona abakhothamayo kunoma ibapho oThixo noma bengakhothama abanye but we refuse to bow before any other God. We refuse to bow for the enemy. We refuse to bow for foreign gods. Bengasebenzisa abanye iwasha bayisebenzisayo kodwa thina siphethe igama elinamandla. We are not going to bow. Noma abanye bengahamba inyanga ngeke sihambe thina. We refuse to bow. Noma abanye bengathatha lento noma bengathwala abanye emsimbeni wethu thina siphethe impawu sikaKristu. We refuse to bow. Awusengathi ngavuka omama banenkani abathi noma bengakhothama abanye omama kodwa thina ngeke sikhothame. Awunikhona yini bazalwane? Nikhona yini bazalwane? Awunikhona yini bathandekayo? Ngithi sengathi ngavuka amadoda azothi noma bengajola abanye esontweni but we refuse to bow. Sengathi ngavuka befundisi abathi bengacompromise abanye but I will not compromise. I will not bow. Shahasiya Hula Hasidanaya. Hayi lithi iBhayibheli lamadoda amathathu noma sephuma umyalelo noma sephume i-official degree evele enkosini yakhala insimbi yathi bayikhala insimbi bangakhothama yathi inkosi bonke laba bangakhothama kungababomu yini nabo Shadrach noMeshach kuba ngakhothama ngoba lento yokukholwa idinga ube nenkani idinga ube radical idinga ube nenkani lokuthi mina ngifuna ukusubmita kunoma kephi imimoya idinga abantu abazolwa njengoba usumthathile uJesu. You must know ukuthi the enemy ayilele ayiphumule izama every day uku-attack kodwa kufuneka abantu abazophikelela abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayaphikelela abafuna lento yokholwa ayibadingi obheki idinga abantu abazolwa asihlali la sisempini umbuso kaNkulunkulu sisempini. We are in the war ngakho njengoba sewumukela uJesu njengoba usukholwa you need to understand ukuthi kunesithe esilwa nawe 24/7. Mawushaya umsindo bangakhothama laba bathathu mabethathwa bayiswa esithandweni somlilo. Mabefika esithandweni somlilo kwathiwa asiphindwa kasikhombisa sivele siyafutha kwathiwa siphindwa kasikhombisa still nalabo bathi babebuzana bathi Shadrach uyaguqa yini hathi omunye anguqa mina I know my God I am not going to bow. Bathi omunye uyaguqa yini bathi hayi mina Shadrach soze ngiyenze leyo nto ngiyamaze ngimkholwayo Abednego uyaguqa yini bathi ngeke ngiguqe ngiyamaze ngimkholwayo lo Nkulunkulu engimkholwayo uyena owakhuluma kuGenesis 1:1
wathi makube khona ukukhanya emhlabeni. Ukukhanya kungekho kwavele kwakhanya. Ngiyamazi engimkholwayo. Uye lona owavululwa ndlulubomvu. uIsrael wahamba emhlabathini owomile. Ngakho angikwazi ukukhothama manje. Lo nkulunkulu engimkhonzayo ngiyamazi. Uke wanisa imvula yemane ehlane. Kungekho chef, kungekho phekayo. Kodwa abantwana bakwaIsrael badla imane ehlane. Oh, lithi iBhayibheli babeholwa insika yomlilo. Ebusuku emini beholwe insika yefu. But asikwazi ukukhothama manje ngoba siyamazi lo nkulunkulu esimkhonzayo. But asikwazi ukukhothama sina lo nkulunkulu esimanziyo. Oke wakhipha amanzi edwaleni. uIsrael waphuza amanzi. Oke washintsha amanzi ababayo. Asemara asikwazi ukukhothama manje. Thina sazi uNkulunkulu onamandla. Onikeza uSamson amandla. Waphatha umhlathi wempongolo nje. Wabulala 1,000 men. Siyamazi esimkholwayo. Sikholwa uNkulunkulu ngelinye ilanga. Oke waba noJoshua. Wathi ebhekene nempi uJoshua wenza kwami ilanga langashona. Ngakho asikwazi ukukhothama manje ngoba siyamazi uNkulunkulu wethu. Lo nkulunkulu obe noDavide esehlane engenabo abafowabo ebhekene nebhele nengonyama. Lo Jehova esimkhonzayo unikeza uDavide amandla. Umfanyana ehlane wadwengula ibhele, wadwengula ingonyama. Ngakho we are not going to bow. Siyamazi lo nkulunkulu. Asinakhothama manje, asinakusubmita manje. Lo nkulunkulu simbonile egibela uDavide ebhekene noGoliath. Wahlula umdondoshiya umfana omncane. Ngakho we are not going to bow now. The devil is a liar. Jesus is the Messiah. We are not going to bow. Asizukhothama manje, for we know our God. In abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo, they shall do exploit. Bayokwenza izinto ezinkulu nezinamandla. Bathi ngeke ngikhothame mina. Noma bengawubasa umlilo, kodwa ngeke ngize ngikhothame. Noma bengawubasa umlilo, kodwa ngeke ngize ngikhothame. Angikwazi umlilo uSathane akakubasele wona, kodwa ngiyacela ungalenzi iphutha lokukhothama. Angikwazi umlilo ubhekene nawe ekhaya, kodwa ngiyacela ungalenzi iphutha lokukhothama ngoba make wakhothama kunento ozoyiluza. When the enemy comes against ungayishiya indawo yakho. Don't leave your position. Ngoba uSathane ufuna suke kuma position. Don't leave your position. Basho njalo labafana. But we are not going to leave our position. Lithi iBhayibheli umlilo waphindwa 7 times. Bathathwa labafana. uNkulunkulu njalo akasho lutho uthule. Lo abamkhonza kangaka kodwa ukuthula akasho lutho. Akawucimi nomlilo wawuyeka. Akawucimi nomlilo wawuyeka waqhubeka wavutha. Ba refuse ukukhothama babe beyawubona umlilo phambi kwabo. Lithi iBhayibheli baboshwa izandla ngemuva, baboshwa nasenyaweni. Base bethathwa bephoswa phakathi esithandweni somlilo. Lithi iBhayibheli mabephoswa esithandweni somlilo. Laba ababebaphosa esithandweni somlilo yibona abasha. Laba ababebaphosa esithandweni somlilo yibona abathola ukusha. Ashela amadoda kaNkulunkulu lencikazi enkosi izandla senge. Sesiyathandaza. Lithi iBhayibheli laba bebafaka esithandweni somlilo ibona abayithola semesha. Kodwa laba babefakwa esithandweni somlilo, lithi iBhayibheli babonakala bephakathi esithandweni somlilo, kodwa babonakala beyihambela bekhululekile. That's number 1.
as much as they were inside the fire, ophindwe kasikhombisa, babonakala beyihambela bezungeza esithandweni somlilo bengasho. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu